Uthi kunjalo kusewuyena uMahlabehlezi undaba zekwayo sigoloza izindaba ziyaphatha isibambo sempilo amagadle buyele phela umpuvo wegotha amanxeba. Ukuthi akakuchazele la gcina engachazanga kahle. Fanele ngichaze kucace konke kucace kuhlale obala. La ngiyobona ngisifake lo mkhonto ngisibambe kanje. Ngenzela usibone. Awusithole singaphekwa lesi. Sihamba nalo muthi njengoba kanje kuyasebenza ngokuhamba kokubili. Imali la. Semali lesi. Samba samba nje bahlangene kanje. Imali kodwa uzofika kugeze kuqala. Busukwazi ukuthola lesibungu. Ngoba kangiyifuni into ozofika uyithathe umuntu ubusuthi ayisebenzi. Kanti ithi iyasebenza. Uzokuthola kuka nje. Ngifuna into mayifika kuwena ifike isebenze. Le mali oyikhokha uMahlabehlezi ngifuna ibibuye. Ungizwa kahle bhuti. Yila ke kuhambisana ndawonye lokhu. Yebo, yebo noma ngisazokwenzela ipower yakhona iphakame. Ngizokwenza kanje ngikukhombise fanele ukubona. La isigubhu lesi. Lesi sihamba nesigubhu. Isigubhu lesi semali. Eh ngikhipha khona uphondo. Oluba kuwena bese ngikhipha isigubhu uma sidinga bese ngikunikeza-ke lokho ozokudinga okunye ngoba ngiyazi abaningi bathanda ukugcaba la uyahambisana nalo njengoba ngubeka nje uyabhenywa lo ukuthi udonse sangoma udonse wonke umhlaba ubhule umbhulo wagayi uphele uyayizwa leyo ndaba la isigubhu lesi futhi uzokuthola phi konke lokhu uzokuthola kumahlabehlezi akukho okuzokuhlupha kakhulu njengoba ngubekile nje kuhlukene igaba ezimbili uyabona ngapha imali ngapha ihamba nesigubhu naso isemali kuthi into yokungalokhu njalo kodwa makusebenzele lokhu lesi esingapha sibhitshwa phansi kwithaveni yakho mfowethu lesi mase sihlanganise kanje swase ngivimba abantu bengabulalani uphi emsebenzini wakhe ingene imali kodwa abantu bengabulalani kube isigubhu sakho sokubheka abantu ukuthi bengabulalani kwithaveni bengaxabani abantu bonke yabo uyayizwa lento engishoyo bebe baningi abantu bengene kodwa ungezwa kuthiwa sokudutshula umuntu ethaveni yakho sokubulalana abantu sovimba nezibango shawa ngazo zivimba yonke into eshawa ngazo zibango izulu umbhulelo konke okwenziwa abantu nokuthumela izilwane izilwane angeke zeqe la umahlaba ehlezi lokukhandile lokho usho ukuthi ngikhanda ngawe siyabonga mfuthu ngiyabonga kakhulu dankie.